Sanibonani bafundi, siyanamukela engosini yethu lena yokufunda ulimi lwethu lwesiZulu. Njengenjwayelo-ke, asiqale lapha eshadini lethu leli engakhuluma ngalo ngathi liwujikelele leli shadi leli, sifunde kule alfabhethi, sifunde kulo onkamisa, sifunde kulo nemisindo. Niyacelwa-ke bafundi ukuthi leli shadi nilifunde zonke iy'nsuku kabili noma kathathu ukuze nijwayele ukufunda nokupela amagama olimi lwesiZulu. Namhlanje-ke umsindo esizowufunda uthi ye. Sikhuluma-ke ngeyoyo. Nansi-ke iyoyo bayaye badlale ngayo-ke, abakwaziyo ukudlala ngayo inentambo lapha baye bayidlalise-ke bayise phansi naphezulu iyoyo. Bese-ke futhi siba neyogathi. Nansi iyogathi, siyawuthola umsindo othi ye egameni elithi iyogathi. Iyogathi yenziwe ngey'thelo kuze kufakwe nanobisi khona. Nansi-ke isiphakiwe lapha esitsheni. Iyogathi isilungele ukuthi idliwe. Iyogathi-ke lena bafundi. Elinye igama elinomsindo othi ye, nali iBhayibheli. IBhayibheli leli esilifunde ukuze sithole izindaba eziyingcwele. IBhayibheli-ke egameni elithi iBhayibheli ukhona umsindo othi ye, iBhayibheli. Bese kuba nanali ibhantshi lami. Leli bhantshi lami lenziwe ngoboya. Uboya lobu obulapha ebhantshini lami. Niyezwa-ke bafundi ukuthi nasegameni elithi uboya ukhona umsindo othi ye. Asiqhubeke-ke siye lapha eshadini lethu elisobondeni. Lapho esibhala khona umsindo ye ezikhaleni. Siyabhala-ke lapha esikhaleni esishiyiwe umsindo sithi ye. Nalapha sithi ye. Bese siyafunda-ke igama lethu lithi iyoyo. Iyoyo. Bese siya futhi egameni elilandelayo sibhale umsindo oshiyiwe lapha uye. Bese siyalifunda-ke igama lithi imeya. Imeya. Siye egameni elilandelayo sibhale futhi umsindo othi ye. Bese siyalifunda igama lithi yaluza. Yaluza. Siye egameni elilandelayo futhi lapho kushiwe khona isikhala sibhale umsindo ye kulesi sikhala. Bese siyalifunda igama lithi isiyalu. Isiyalu. Siye futhi egameni elilandelayo sibhale umsindo ye lapha esikhaleni lesi esishiyiwe. Silifundeke igama lakhona lithi yeka. Yeka. Bese siyafunda-ke nansi imisho-ke bafundi elapha ngenzansi. Abafana bafuna iyoyo. Iyoyo iwile yafa. Ubani obone iyoyo na? Sicela oyibonile asinike. Bayayaluza abayifunayo. Umalume ufuye amajuba. Abafana bayawafuna. Yekani amajuba kamalume. Bese siza kuleli-ke ishadi futhi elilandelayo bafundi, lapho sinamagama khona kulezi zinhla ezine esinazo.
Siyafunda-ke kulolu hlelo lokuqala. Ayi, aye, uye, uyi, eyi, iya, oyo, eye, uyu, uyo, iye, eye, ayu, ayo, iyi, aya, oyu, oyi, eya. Siye kulolu hlu olulandelayo futhi amagama asethe ukuba made kancane kunayo lasekuqaleni. Yiyi, yeya, yeyu, yaya, yayo, yayu, yuyu, yeyo, yiyu, yoyo, yeye, yuyo, yoyi, yiye, yuyi, yeyi, yuye, yoyu, yoya, yiyo. Siya kulolu hlu futhi olulandelayo amagama asethe ukuba made kunalawa. Iyoyo, imeya, yeka, isiyalu, yaluza, wayifolisa, bayogoba, bayaxoxa, wayixexebula, bayogijima, wayivova, bazoyifulela, wayeselele, siyajabula, bayasijova, wayesebonile, sebeyifakile, wayitatamisa, bayayibuka, abasayi. Bese siyafunda-ke lapha imisindo lena esekugcineni. Yo, yi, ya, ye, yu. Onkamisa i, o, a, u. Khumbulani-ke bafundi ukuthi uma nilokhu nisilandela lapha ey'fundweni zethu, ikhona incwadi lapho sithatha khona lezi zifundo zethu zakwa-YouTube. Ngiyacela-ke bafundi ukuthi nizitholele eyenu incwadi niyithenge. Le ncwadi iyatholakala kuSimphiwe enombolweni ethi 082 590 9245. Inombolo kaSimphiwe-ke leyo atholakala kuyona. Iyatholakala futhi le ncwadi yethu ethi isiZulu Phaqa kunoZipho enombolweni yakhe ethi 083 317 1289. Inombolo kaNozipho-ke leyo atholakala kuyona. Siyacela-ke bafundi ukuthi nichofe u-like maniqeda ukubuka lezi zifundo zethu, niphinde nichofe usubscribe. Siyabonga bafundi, nisale kahle okwanamuhla, sobonana esifundweni esilandelayo.